Kubona bonke abanamakhono noma amakhono okubhala imiciko ngicela babheke inkundla zokuxhumana i-DSTV Media nabafisa umsebenzi wethu bangasithola ku-DSTV Media nikwazi ukuxhumana nathi sithuthukise nisebancane nikwazi sifikele lapho nathi sibona ngicela phansi nje ngizothatha phansi ngithi mina alimazi umuntu unamakhala uneqala lapha iqala lapha iqala nani umuntu unamakhala awenzayo abantu abangawaboni abanye baze baphakathi ekhaya bajabona ke lo asoni bebengaboni ukuthi uyena omkhulu umboni mina alimazi umuntu kepha uma uphila lapho umntwana wethu wasiyamazi wathi umuntu umhluze kwiso kumathele kahle kahle impisi kolwayo ingihole isifuma senu wathi mina nakhuluma ngomuntu engasekhona naye iminyaka engaphezu kwelishumi wathi kepha ngangakaze ngembulele ukuthi khona abantu athandana nabo abangaphezu kwelishumi wathi mina ngisimbuzayo kepha nalona suku ngiyasonto ngenzangelile wathi uma uyena owesenzisabisa nangokumbulala ingihole engaqali ukubulala